ngekhalipha nhlangothi zombili athi hlaba kuzokwehlukaniswe phakayabosha linamandla izwi likaNkulunkulu. Bebengibuza izolo ebusuku kwenye itelevision bengingenise over ilokhozi ilokhozi ake ngivule la ngikhuluma television in Kenya izolo ebusuku babuza wezikhali uthi usukhonza uNkulunkulu full time for 33 years. It's in the years I've been full time for 33 years. But what has kept you? Yini eqinile? Ithi mina izwi lithi uNkulunkulu kwazi ukwenza hayi ke ngibamba khona. Elithi akakwazi ukwenza nami ngiyakudedela. Ngisekhona bazalwane. Now izwi nje lokho. Izwi liphilile kunabantu. Number 3 amandla esithathu anikezwe ebandleni. Yingakho umzalwane noma engathandaza kanjani kodwa uma engalifundiswa ubhede thandaza. Ukuthandaza abanye bacabanga ukuthi uma uthandaza usuke right. Ukhona abathandaza bengaphandle. Praise God, khona abathandaza bengaphakathi. Let me tell you this. Izwi likaNkulunkulu lukwenza ume right with God. Kukhona into engithanda ukudlula zonke izinto ukuthi uma umezwini abantu bakhuluma yonke into abayithandayo kodwa lithi iBhayibheli konke kuyodlula uma umezwini usalumile ukuthi uphambane nobani. Izwi liyakwazi ukukwenza wonke umuntu abe ngumkamrimanga kodwa uNkulunkulu yedwa abe ngona manje. Izwi but the last thing mthandazo lasifunda khona namhlanje na from chapter number 1 bazalwane lithi iBhayibheli uJesu encwadini ka Luke chapter number 24 verse number 48-49 uthi hlalane eJerusalem ningasuki nize nembathiswe ile amandla. We're clothed with the power. Akasho uJesu uhamba nothandaza uthe yenza njani hlalane. But labazalwane uma eqeda unyuka baqonde eJerusalem sibabona bengahleli bethandaza. Kusho ukuthi umethu uJesu hlala usho ukuthi thandaza. Nisakhona bazalwane. Umethi hlala usho ukuthi thandaza. In other words, uthandaza iyona ndawo ongahlala kuye kwenzeke izinto. Oh Jesus, kodwa nikhona. Na uma sebelapha lithi iBhayibheli bathandaza labazalwane for about 10 days behleli bethandaza. Ningi ke imidlalo eminingi abayidlala nabo babengakazi kahle babeqala ukusala uJesu engekho. Omunye lo mdlalo abayidlala prophet ile yokuthi benza unkatho ubani izangoma zithi uye yena akusonenze ngathi aniyazi le benza unkatho ngenxa ukuthi uJuda wayesefile befuna uzogcwalisa nje isikhathi ngoba uma abantu bengazi kahle ukuthi uNkulunkulu wenzani kubuye kudlale. Ubona ukuthi asihamba kodwa manje sekwenziwa njani idlala. Khona mase kudlalwa kushintsha abantu abanamandla ophetho kudlala uphetho bafethu.